Labanikazi bezikole zokushayela abengeneme bafuna ukuqedwa inyanga ohlelo lokubhalisela amalayisense kanye nokuthelela izimoto nge-Internet. Namhlanje bavaletha qa isikhungo i-Acacia Testing Center abantu basala bekhungathekile. Uthi ngumshayeli weloli uthi kusukela ngesonto elidlule eqiqalana kodwa akalitholi usizo uyoza lahlekelwa umsebenzi ngoba engakwazi ukushayela. Bathi ukubhedwa kwe-COVID-19 kwabakhahlameza kakhulu. Manje sebelahlekelwa nangamakhasimende ngenxa yalolu hlelo. Bathi abantu asebekhulile yibo abakhahlamezeke kakhulu njengoba bengakwazi ukusebenzisa ezobuchwepheshe besimanje. Kodwa isikhungo sezimigwaqo i-Road Traffic Management Corporation zisichithile izintolo zokuthi lolu hlelo lusebenza kahle kakhulu futhi abantu asebekhulile banakekelwa ngokukhethekile. All senior citizens just walk to our DMTC. They did not book, they did not do anything and they are assisted. So that issue is off the window. Ungaboni ngasolinye kuvimbele ungqongqoshe Mbalula ukuba ahlole lesikhungo njengokuvakasha kwakhe. Mbalula uthi uzimisele nokuxoxisana leli qembu kodwa angeke abekezelele ukungathotshelwa kumthetho. I want people to get their driver's licenses easy. Simple as that. If that is their concern. But they can't say we have a concern and therefore you must scrap. No, who are they? We are not most going to run this country. We are going to subject ourselves to lawlessness and anarchy. And then people, as they wish, they block roads and do as they wish. The rule of law is the rule of law. Emva ukukhuluma nabezindaba ungqongqoshe nethimba lakhe bavaleleke ngaphakathi. Kudingeke ukuthi baline amanye amaphoyisa kuba afike ngaphambi kokuba bakhulume neqembu labantu ebelithukuthelela igane wabo. Emva kokwehla kwamaphaphu ungqongqoshe ubeseza nezingxoxo nababhikishi. Kusenjalo Mbalula uhlela ukucela ungqongqoshe wamaphoyisa ukuba athumele amaphoyisa kuzo zonke izikhungo ezithintekile eGoli.